mageza manga qhamukalana ningaza njani na Sweba sishashi bafana yabuza ngithi manga qhamukalana ningaza njani na Sweba sishashi Sweba sishashi Sweba sishashi Ingoba amakhosi kaMaskandi umqoqo wendondo ubest kalayo bangathi nje qhamthushu ngalesi sikhathi ningaza njani na Bayeki wena kala ningaza njani Bayeki wena kala wena lenkomo Nantotule ezinsizwa Nantotule ababheke wona lenkomo Nantotule ezinsizwa wona Nantotule ababheke Nantotule ezinsizwa Nantotule ababheke Ingoba amakhosi kaMaskandi imangathi nje qhamthushu ngalesi sikhathi ningaza njani na wena kala Sanibonani bafowethu. Kunjalo ke zaphinde zafika insuku kaDisemba sekuyiso leso sikhathi samaholiday. Into ezengidaneke bafowethu njengoba nazi ukuthi zisendleleni bebheka sesiphekile ke bafowethu sesizophaka ayeza amazinyo abushelele. Abatshele bafowethu ukuthi senze kanjani ngasho. Ngithi hello. Usikodi makatho ngabe nokabhani ngakusasa webantu baseqhudeni bafowethu ngiyanibingelela nonke. Ngithi ezendidana seyifikile bafowethu.
zonke iy'tolo zomculo bafowethu ngicela nisi-support. Abalandeli bamageza, abalandeli bezendidane, abalandeli bendidane, ngiyazi ukuthi behleli belindile ukubhonga kwethu. Sekuyiso-ke leso sikhathi ikhomandi sizobhonga kugcwala izwe lonke. Ngithi phuthuma-ke ey'tolo zomculo, nithikithi lakho esandleni eliwuselokherani bethola i-CD bese ujolela ukuthi abafana benzeni kulo nyaka ezendidane ziyeza amazinyo abushelelile. So kunjalo. Awu bafowethu niyasazi isimo sami ngolazi. Sengisho ukuthi niyasazi isimo sami ngolazi bafowethu. Futhi ngiyalibingelela lokhu ngilelayo ikhomanda lamageza amahle uBest Kalazi. Ikhomanda phela le. Yesu abafana wami. Ushone wami. Akompesa. Angifuni ukulimaza abantu. Uyazi namhlanje. Ungani wamoja. Inge